Ngiyamukela umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekelelo kaMbanjwa impunga yesintu. Angikubingeleleke nawe ngikwamukele ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Siyacela ke nawe ukuthi uhlaba ulawule ubatshela abantu ukuthi khona Impunga Yesintu TV, channel efundisa indaba zesintu, ekhuluma indaba zesintu ezinonile. Namuhla kabafethu angifisi ukuthi ngibe mude kakhulu. Ngifisa ukuthi nje ngisike elijikayo ngesizathu sokuthi kukhona abantu abaningi abathe ake ngicaphune nasencwadini ezinye zezihloko esibhale ngazo. Namuhla kabafethu ngifisa ukuthi ke ngicacise kabanzi ngenhloso yokugana nokuganwa. Inhloso yokugana abafethu nokuganwa akukona nje ukuthi kwakhiwe izindlu, kodwa inhloso yokugana nokuganwa uma owesifazane uhamba uyakogana, inhloso enkulu kusukuku ukuthi wena uhamba uye kovusa umuzi wakuleso sibongo uyakoganela kusona. Uma uyinsizwa wena uzoganwa, inhloso enkulu kusukuku ukuthi wena uvuse umuzi kayihlo. Abantu abaningi ke bazozibuza ukuthi umuzi uvuswa kanjani. Omunye mhlambe emcabangweni wakhe ukuthi mhlambe wesifazane kufuna afike azokwakha izindlu yonke leyo nto, cha. Akuyona inhloso onqangi leyo. Inhloso onqangi yokuganwa nokugana kuukwandisa uhlobo lwabantwana phakathi kwekhaya okanye ukwandisa uhlobo lwabantu basekhaya. Isibongo sasekhaya sikhule sande singapheli. Konke okunye kuza kamuva. Inhloso yokuganana ukwandisa uhlobo lwakini wena njenganensizwa. Nesibongo sakini sikhule sande singapheli isibongo sakini. Abantu abaningi phela bazokhumbula khona umfanekiso oqoshiwe siwenzile la sichaza khona ukuthi uma uyinsizwa uzozalisa intombazane ingakushadile, lapho sukuthatha imbewu yakini uyitshala ensimini yomunye umuntu. Yingakho ke bafethu kubalekile ukuthi uma uyinsizwa uganwa usukuvusa umuzi wakini, kodwa uma ungaganiwe inzalo yakho ayivusa umuzi wakini ngoba ikwenye indawo, ikwesinye isibongo. Yileyo ke bafethu inhloso onqangi yokuganwa nokugana kuukwandisa uhlobo lwasekhaya, kwandisa amakhono phakathi kwesizwe, kwenziwa izinto eziningi ezahlukene phakathi kwesizwe ezosiza isizwe sethu esiphila kusona thina njenganabantu, ezosiza amakhaya ethu thina njenganabantu. Kuba khona indlela ezithileke kwenzakala ngazo ngokokudalwa umvelinqangi. Ngesimo sokuthi ngibhalile lapha encwadini esihloko sithi amava ahlabahlosile, angifisi ukuthi ngigeqa amagula ngoba angemuki. Ngingakujabulela kakhulu ukuthi nawe uzitholele incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, ufunde kabanzi ngalesihloko esikhuluma ngaso sithi inhloso yokugana nenhloso yokugana, ngoba thina la kulomfanekiso oqoshiwe sikhe phezulu kakhulu. Esikucacisile nje ukuthi kuphela inhloso yokugana nokugana uma owesifazane ukovusa umuzi wendoda, uma wesilisa ukuvusa umuzi kayihlo. Hayo wakho wena wakho umuzi uyovuswa indodana yakho ngoba iyona eyokwakhela umuzi wena, kodwa wena wakha umuzi kayihlo wakho, akuwona wakho umuzi owakhayo, umuzi kayihlo wakho. Ukwandisa nje imbewu phakathi kwekhaya, kwanda uhlobo lwasekhaya. Sitholeleke lencwadi kuzona zonke indawo noma ngabe ukuphi siyakwazi ukuthi siyithumele. Impunga. Shimane,